Kule verse ke engizokhuluma ngayo uJesu noma uYeshua uyagcizelela ubunye bukaNkuluNkulu. Ngisekuye uJohn 5 ngiyaqhubeka iverse manje ubani u43 John 5 verse 43. Ngize egameni likaBaba aningamukeli. Uma kuza omunye ngelakhe igama niyamamukela yena. Uzwile? uJesu uze egameni likabani uYeshua egameni likaNkuluNkulu likaBaba ngithi nithi baba wakhe uze egameni la animamukeli lo kanitshela kona. Kodwa amaRoma anilethela onkulunkulu abathathu athi uNkulunkulu uziqu intathu. Lento uJesu angazange zayisho. Niyayamukela leyo nkolo leyo yobusathane, leyo nkolo leyo yobupaganism, leyo nkolo leyo yamadimoni. Niyayamukela leyo yokuthathu bukaNkulunkulu. Akusho mina. Lalela-ke 44. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Yezwa? Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Shuthi nina enikhonza iphambano, enikhonza uJesu, enikhonza lokhu nina enikhonzayo, enikhonza abantu abaphila emhlabeni singabala singaqedi. Nina ningalufuni udumo nidumisana nodwa. Anilufuni ini udumo likaNkulunkulu yedwa. Nidumisana nodwa, nidumisa noJesu nenza yonke lento kodwa anilufuni udumo likaNkulunkulu yedwa. Uyabuza ke uYeshua lo esenimbiza ngoJesu ukuthi ningakholwa kanjani? Kusho ukuthi wonke umuntu ongadumisi uNkulunkulu yedwa ngale nkulumo le kaYeshua akalona ikholwa. Yingakho ke sithi lo mlayezo othi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, la ilaha illallah, yiwona ohlukanisayo phakathi komuntu oyikholwa nomuntu engelona ikholwa. Akusho mina namhlanje ke nangu uYeshua naye uyaniprovela ukuthi ngempela kunjalo. Uma ungakhonzi uNkulunkulu yedwa umxuba nezidalwa zakhe awulona ikholwa at all. Akusho mina. "45. Ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Ukhona onimangalelayo, uMosi, enithemba kuye. Ngokuba uma benikholwa nguMose, beniyakukholwa yimina ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa yimibhalo yakhe, niyakukholwa kanjani ngamazwi ami na? Uma ningakholwa imibhalo kaMose, 10 commandments, imiyalelo 10, niyakukholwa kanjani amazwi kaYeshua?" Kubuza yena kubuzo kaShanda umntwana. Ilapho ke bafowethu pass up. Ukukholwa kungenamsebenzi kufile. Munye uNkulunkulu, akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe.